Dear Mangena, lena incwadi ethola udokotela-ke enhlizweni yakho. Sibhazu ngamehlo, nsizwa efunzeke onina lumi. Mfana omuhle ngamehlo njengonina aphinde ungibheke ngalawo mehlo. Ayaluzise yami inhliziyo izwele indawo yokucasha. Ukugula kona ngangalutho kanye udokotela kabanganacala ngokungabi nakhambi. Empeleni mina onecala ngokuthatha inhliziyo yakho ngibaleke nayo. Ngakho ngixolele. Ngiyathembisa ngizoyiphatha kahle, nginakekele, ngiyeseke kuzo zonke izidingo zayo mana. Ngibuke ngalawo mehlo onabuyisa ithemba lemizwa yami lalela. Esibayeni sikababa sekwakhala ibhungane mangicabanga kwasala inkomo eyodwa nakhona kamama esengiyilusa iminyaka ngezizathu zokuthi ngafunda. Angifisi-ke ukukuthembisa ukuthi sofa silahlaneke mntakwethu. Ngifisa ukukuphilela-ke nami ungiphilele siphilelane. Uma kwenzeka-ke ufisa ukungiteketisa, ngiyocela ungawasebenzisi amagama oswiti nabohani. Angahle ngifakele inyongo ngisheshe ngiyibe bese siyalahlana. Kuke kwamemeza ubaba-ke biza umama. Nkosikazi akazi mumise nguyise, ngiyayazi le ndlela kwanhliziyo ngise usemncane mntanami. Ngiphendule ngathi bazali bami nize ningangikhaleli, ngiyekeleni ngiliphangise kwanhliziyo ngise le ndlela-ke ngizikhethele. Bazali bami anazi sesinezimiso nosimiso okwena ukuthi ngiphi izibusiso. Empeleni ungowesilisa wekhethelo-ke enhlizweni yami. Ngiyocela nimnike indawo yakhe-ke abuse kweyami.